Minister, umhlaba wonke uyawubona uyanyakaza ngenxa yama-tuck shop abawabonayo abantu bangaphandle. Wona uzibona unganakiwe la eSouth Africa noma yileli parliament kunakwe abantu bangaphandle. Minister, kunombuzo engifuna ungiphendule ngawo. Ukuthi why ungatsheli ohlangana Zulu noma nabantu abamashayo emadolobheni abalisana nalabo bantu bangaphandle bokufika kumabhizinisi ukuthi kunemali ewu5 billions lena ekhishwa amazwe angaphandle ewakhiphela abantu abakulelizwe abazohweba kanjalo nama permit resident umbuzo permanent resident. Umbuzo wami ke Thank you, Honorable Kahula. why abantu babuke wena bayashaya Honorable amaphoyisa Kahula. esenyuka emgwaqweni wena uthula awuyi kochaza Mama ukuthi Kahula. labantu bala ngokusemthethweni phendula Honorable Kahula, I'm going to switch off your mic now if you don't listen. Honorable Minister. Thank you so much, House. Umhlonipheki uKhawula uyayazi kakuhle njengelungu elenza umthetho apha. Intoba umphathiswa ojongene nokuphuhlisa amashishini akhasayo akanalo ilungelo lokwenza lento athetha ngayo. Lo msebenzi athetha ngawo wathi 5 billion, that is a determination for those that must get a business visa. It's 5 million rands. Under the Immigration Act, Section 22, it is administered by the Department of Home Affairs, not the Department of Small Business Development. Ngiyabonga mhlonipheki.